Ngiyakutshela ngibuya ngapha enkambini kuyothola ikoti ene-mustard into eyikhala kahle. Ngiprepare enye into sathi ngiyadla ngizwe ngefoni eringa ngalendlini ngisukume ngiyoyilanda. Kula kungena khona le hooligan elinguSteve Ovu. Ngiyakutshela ngazi le mbongo elingifunani. Ngiyakutshela udecide ukuthi azirelaxele avithizele kota yami ngimthola kanje sekayiqedile. Ongibole kuthisho kusula umlomo. Mimnandi yo. Ngiyakutshela uSteve Ovu kangisabi ngalendlela yokuthi ungiphaphele ekhaya. Baphinda le ntaba. Bayangena la. uSteve Ovu uyangena la. Udla ikota yami. Yazini. Ngiyeza lapha eGoli, ngiyeza. Maye sebangijwayela inyongo. Ngiyeza maye. Yabo wena lento yenzile leya lapha. Uzuphinde zongazi kahle. Uma lo PhD usuke eNatal for ukuzosho lento ngizilandele yena uSteve Ovu. Ngiyakutshela lempama enginike ukujabula emoyeni wami. Wena namhlanje. Ngenza ushayele ekhaya. Ndoda laptop anela ndoda ngibone enye iprek la ka YouTube mfethu shangathi bamuntu inkunzi yabo ngifuna ngathi sishaye la ekhaya ngoba nginaso esokudlala naso ngibonga ngathi sangempela ya ndana uzothuka la asifa sama Down. It's gonna phone. Hey, for now. It's a prank. Brother, it's a prank. We just playing. It's joke. It's a prank, brother. I thank you. Ayasebenza mfethu la khona. Ayasebenza. Job is done. Ay, asumngane yakho phela hamba. Was a prank. Asiphinde. Ay, brother, Funa malu. Mafuna malume ngela hapile lapha. Mayisoyetha njani? Hayi, uzosoza njani? Awuphela wazi ukuthi kuyenza lento. Ufene prank, uwovitorize. Kube siholile ka social media ngale prank. Angingeni mina. Ufene prank YouTube, angingeni. Awufethu funa ama. Ngibonile prank Nigeria lapha abasabe ngintshayisa. Ngifuna ukuthi le nto injani yabo bafethu. Udlala amasimba lo mjingo.